Awu baba wami niyaphila baba. Sikhona baba endaweni enkulu naphela futhi. Siyaphila. Angilalele ngingakhuluma kakhulu. Cha mfethu siyabonile umsebenzi omuhle owenzile. Yebo. Wenzela umfundisi umlungwane ube muhle kakhulu siyawubonga. Sibonile isandanezo igaxa umnazalethu omuhle usandanezo. So la ngithi angugaxe lo amaqhawe lo. Kumeliso wetho yonke. Amaqhaweni siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle uqhubeke bhuti ungayeki nje kwenza izinto ezinhle futhi. Awu siyabonga manje ngizofike ngidle usandanezwe kuyisabatha amase ngihloba ngamaqhawe phezulu hlobe ngawo. Awu sheme ukuthi ngiqoka igoli lonke nje le. Awusethu ligoqile mfethu. Siyabonga. Manje ke wena ke ngiyaxolisa ukuthi wena kodwa wena baba utholakala kanjani mhlambe ke umuntu umefisa ukuplace ama orders uwa place kanjani ku company yakho? Si-based Soweto eMzimhlophe. Senza lokhu uhlobo lwemvunulo nje kakhulukazi yamadoda. Shame. EMzimhlophe hostela ungayishiya nenamba yami yebo ngayibiza 063 yebo 425 1968 ngiyatholakala futhi na WhatsApp. Yebo ngicela iphinde inamba baba 063 425 1968. Yebo ayizwa hayi siyabonga baba hayi umaqhaweni sengizomxuba noSandanezo ke kuvele kube igoli yabo. Hayi siyabonga.